Thokozani ngani zakwethu, umkhulu wasemakhosini indaba ngofakazi, umoya ovunguza ukuthanda kwawo. No ngani zakwethu, ngithi asibeke le ndaba mhla uzimisele ukuthi ufuna ukulashwa ngempela, wena ufuna ukulashwa. Uyakubekezela wazi futhi ukuthi akuyona yonke into eyoba mnandi yoba uswidi. Ungasukumi isikhathi sesihambile sesikude nempilo yakho, ngoba it might happen ukuthi sisakulapha bese uyahamba emhlabeni kanti usukume seku-late. Iy'nyanga akuzona abantu bomlingo. Kulaba abathwasayo niyeke le ndaba ufuna ukuphathiswa okoswidi, ninikeze yonke into nihlale kahle ninethezeke. Akunethezeke edlozini, kukhona abantu abanedlozi elidinga ukuthi bahlukumezeke baze beyophuma ukuze lizohlezi liphezulu. Kukhona abantu othola ukuthi bayathandathandeka ngoba vele asikho isidingo sokuthi bagqugquzele. So ngani zakwethu, phakamani nizazi ukuthi uma ngabe nifuna lento yokulashwa kulashwa kanjani. Sisahlola online nawo.